nothing but the truth. Uthe qala nje ukwethula ubufakazi uSingh wakubeka obala ukuthi akeneme inhlobo ngokungahlinzekwa ngemiqulu efanele. I would like to place on record that the paragraphs that I am asked to respond to did not form part of the 3-3 notice that we received. Not form part of the 3-3 notices that we received relating to Mr. Vice's statement, because we received a redacted version of that statement. Is that so? Right? Kuthe noma ohola ubufakazi ezama uchaza ukuthi kule miqulu athunyelelwa yona kudala akhona lamaphepha akhala ngawo kwanhlanga zimuka nomoya. If it was as significant as what we are now saying, my question is, notwithstanding the fact that it did not implicate us, we should have been given the opportunity to have commented on it in its entirety. Usihlalo wekhomishana okuyiphini lenhloko yamajaji kulelizwe uzamile ukuchazela uSingh ngendlela izinto ezenzeke ngayo ngalamaphepha akhala ngawo. I do recall that there was reference to at least an affidavit of Dr. Vice. If you say to me this is the only affidavit, then it means it was this one. It is this one. Kuthe emva kwesikhathi uSingh wakuqondisisa okushiwoyo wasegxila ebufakazini bakhe. Lo fakazi uke waba sematheni ngezinto ezingezinhle njengoba ngo2019 ehluleka ukuvela esigcaweni sasihlelelwe ukumqondisa izigwegwe njengoba ebhekene noxhaxha lwamacala ayefaka phakathi kuba budedengu kanye nokungaziphathi kahle emsebenzini. Isiccawu siyaqhubeka. NginguKhalvin Dludla wezindaba zeSABC.